I woke up and I took a decision. Exactly 3 weeks ago from now, that's mina if ngingayenzi Africa Gospel, unfair because it's not about me. It is about the people of God. We sishumayela ivangeli. If mangabe collapse, it means I understand the assignment. It was very painful. Mangisukuma ngenza le decision, but ngathi ngizowenza anyway. Thank you so much kumkhandlu waseMandeni ukuthi mangabe ngifikile ngoJanuary nangamukela ngizosho ukuthi sobuya kuthe noma ngabe esihamba nabo kulomcimbi bengaphumeleli ukuthi babe ingxenye yawo kulonyaka. But I said no, it's not about me, it's not about us, it's the assignment. We are serving the people of God. And I took the decision that I'm gonna come back. Isikhathi sincane nginaso so ukuthi ngibatshela abantu benkosi, but ngomusa kaNkulunkulu I am so happy to see everyone here today. Thank you so much for the support. Thank you so much for the love that you've shown me, that you've shown my family, and that you've shown the children of Ncwane Communications. Ebunzimeni sikubo. Thank you so much. uNkulunkulu anibusise ni support ingane njoba zihlale 2 years wonke ubabuncane lokuyithembisa ethi ngelinye ilanga ngiyonikhipha. Ngo 2017 it's your time. So it was on my shoulders and my responsibility to take. And I want to say to you boys, congratulations. Akekho umuntu ayikabi ma-artist e-gospel oyokwazi ukufila icathule kaNcwane. Hallelujah. Ningixolele bazalwane, ngiyabreka vele. Ngibreka ngento ekhona. Wabe ngishada indoda emadodeni. Insizwe. Ethi mayinyathela la. Nofakazi. Bathi nina ngihlale ngithi bona abathandwa ningayitsheli ukuthi ngisenhlanhleni manje seNcwane Communication nisebhadini. Ngoba nizohamba kwenye ishadow yomuntu ostrong ngendlela esimanga. Umuntu obefika any province of this country afika acule his songs, people will respond. To God be the glory. We are standing today. When my son uMawenza asked me one day, ngiyaxolisa uthatha isikhathi. Hallelujah. Uthe uMawenza one day ethi mami mangisasithandazeni bafana sekuyisikhathi sokuthandaza. Wathi uMawenza mami sithandaze kanjani? Because uNkulunkulu did not save daddy. It was such a painful thing. Ngingazi ngizothina enganeni. But I remember ukuthi iyingane I understand. Manga understand mina ngimdala. Ngingazi ukuthi ama-puzzles mangiwahlanganisa ngizokhiphani. Ngizothina ey'nganeni zami. But I said to my children, bantwana bami, ngelinye ilanga kwakukhona inyoni idove. This bird uma ngabe i-decidile ukuthi the children iy'ngane zayo amathwane azo are-ready, ayiyona iyoyitshela ukuthi makhwane seni-ready ukuthi ningayindizela. Iyayivela ihliphize izidleke. Ngathi bantu abami sihliphiziwe izidleke sethu. But because uMother Bird, which is God himself, uyazi ukuthi we are ready enough to fly on our own. Ubeke kamthathu babweni mayazi ukuthi we are not strong enough to stand. He has given us strength before amthathu. So I told the children, bafana bami nizokhula. Ukhulile ubabweni wayindoda emadodeni engenayisi, nani nizokhula.
lento ngishiyele yona umyeni wami always said to my children anginishina lutho ngeke ngishiye ngalutho abantu abami ngelinye ilanga ngifuna nithathe the faith that I have in God indlela engithemba ngayo uNkulunkulu that is my inheritance engiyishiya nani. So thank you so much bantu basemandeni ngaleli thuba. Sizohlala nabathanda njengoba yenza ubabncwane bafana fanele nifunde kuze kusekuseni soshutha nabo bonke labantu abala endlini. I told them ngathi ningajabuli ukuthi ngithathwe encane communications. It's a tough responsibility because nanokuthi you are going to be led by a woman. Umyeni wami allowed me to lead him, ngimanage. Ngababuza ukuthi are you ready ukuthi nginilide na? Bathi yebo ma. Ngathi ngingashiso indlala. Angisho sibalambi. Ngathi ngingashiso ukuba desperate ngisho leyo ndlala. Ningashiso ukuthi yebo ma ukuthi ni ready. Are you ready because this journey is tough. We have begun the journey, boys. You are releasing your album tomorrow. It's going to be tough. It's not going to be easy. Izinto izosilandela nihamba kwishadow enamandla isimanga. The responsibility is in your shoulders. Ubaba Mncwane was a very responsible man, very responsible musician.